Assalamu alaikum. Bafowethu, ake ngikhulume nje nale insizwa lezi eziphethe lama podcast facilities noma studios ezingafuni ukungibiza. Yini enisabayo? Yini enisabayo? Uyedwa nje kuphela ongibizile. Ngizoqhamuka kungekudala mfowethu. Wakamabunda. Gift Mabunda. Ngilinde wena nkabe yami, khulileka. Ngekudala mina nje ngangawe. Wena usungibizile wena, sekufanele ukuthi si-arrange sihlangane. Mfoka Dlamini, ubani uthi Dlamini? Awungibizi ngani mfowethu? Yini lo isabayo? Mangabe khona okusabayo. Noma awufuni ukwazi monge Islam. Babushabangu, Kota to Media, awungibizi ngani? Awungibizi ngani? Da Chris, wena ubhizi nje no Enigma kuphela. Enigma udukisa abantu, wena no Enigma nidukisa abantu. Ngithe mina ngibize ngibhekana no Enigma iziqu zamehlo, ubuso nobuso. Ngithe ngibize. Awungibizi. 24 podcast. Ngibize nawe. I'm ready for you, ngizoza. Vumani Films. Vumani mfowethu. Ngangawe. Kusho wena wathi ngisho mangifuna ukuza. Naku-ke manje ngiyawuhlaba umkhosi. Ngithi ngibizeni ngize. Khona nalaba bamawele la amantombazane la amawele nabo. Ngiyayikhohle ukuthi yini. Angazi bathi twins what. Ngibizeni ngize. Ngiready ukuza. Ngibizeni. Imisela ukuza. Hope Revolution. Yimi lo. Indaba ezithi Sontshikazi ushanda kandaba. Yeah. Yimi lo. Ingonyama edlele eThebeni ezinye idlele emahlozini. Bangithi igama bathi ngukhathaza abafundisi, bathi ngukhathaza abaholi. As long iqiniso besalibalekela ngiyoloko ngibakhathazile. As long iqiniso besalibalekela. Kodwa kungichazayo manje abantu manje amehlo wabo ayavuleka, iqiniso liyavela manje. Vele iqiniso namanga kuhlangana. Ngibizeni ke bafowethu. Ngizimisele ukuza kwistudio zenu. Ngizoveza amaqiniso. Abafuna ukungibiza emsakazweni. Angikhathali ukuthi imuphi umsakazo, ngikhona. Ngibize ngizoqhamuka. Noma imuphi umsakazo engifuna ukungibiza kuwo. Ngibize ngizoqhamuka. Iqiniso abantu bakithi kumele balazi. Ingako abantu bakithi behlukumezeka behlupheka ngenxa yani, ngenxa yokungazi iqiniso. Zifundele nawe Hosea 4 verse 6. Abantu bami bayobhuthiswa ngenxa yani yokungabi nolwazi. Yilo ke lolwazi lo lesilivezayo bafowethu. Ngibizeni ngizotshela abantu amaqiniso, ngizimisele. Ake nginiphinde futhi. uMabunda, uGift sengikhulumile naye umfowethu, noma inini ziyakhala. Da Chris, nginawe baba. Babushabangu, Kota to Media, nginawe mfowethu. Dlamini, nginawe bhuti. Ngibize amawele, amantombazane la amawele. 24 podcast. Yimi lo, Vumani Films, Hope Revolution. Ngibizeni bafowethu. Ngowakweni, I'm a son of Africa, angiphumi ngaphandle. Ngindodana yala eAfrika. Ehambile yayocobelela ulwazi, ngiyabuya nalo manje. Ngizovusa utshani obulele. Ngoba abantu bakithi badukisiwe big time ngendaba yeBhayibheli. Namhlanje siyahlupheka eAfrika ngenxa yokuthi basebenzisa iBhayibheli, badla umhlaba wethu, badla imbiwa phansi zethu, badla oil, badla igolide, badla platinum, badla uranium. Ilahle kumanje sihlushwa ugesi kumanje, kodwa iSouth Africa iyona eproducer ilahle ukudlula wonke amazwe ongawacabanga khona emhlabeni. Kodwa thina sihlushwa ugesi. Ngani ilahle liyaphuma lemazweni abelungu ase-Europe, sisale thina singanalahle lokuphehla ugesi la. Ngibizeni bafowethu. Ngibizeni. Bamoshile bafowethu. Berlin Conference bafowethu 1884 izinto zaqala ukumosheka lapho. Berlin Conference ingane zakwethu.
1652 ukufika koVan Riebeeck la noVasco da Gama Dutch East India Company bafowethu zaqala izinto zamosheka eMzansi. Mbizeni ingane zakwethu swathatha amaqiniso sowabeka obala kwempahla yembuzi. Umuntu ayikhethele yena ukuthi uyahamba neqiniso noma uyabambelele ebumnyameni loba kubo njengamanje. Sathana akafuna abantu bakithi baphume ebumnyameni beze ekukhanyeni, ngoba usathana akafuni ukubona umuntu ephila impilo emnandi nenhle nejabulisayo, umdala ejabulile ngaye. Bafowethu kukuwe wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.